Sikhona la konakalela ekhaya. Kwenze njani? Njengoba ubona isimo somnyeni wami sinje, Londi ongithathele isithombe esenza umyeni wami waba nje. Baba, ngabe uyamazi lo muntu? Ngiyamazi umuntu, ndodana. Kwakuyintombi kababa. Sasiphuza nayo ngale, batholana lapho-ke. Futhi sakafika lakhona lekhaya. Hawu. Wathula nje. Yini sebekushaya ngemvala mlomo? Dakama. Awungilandela. Umbuso wami. Awubana. Uhambe nami. Uhayi. Usuke embhedeni wami. Yazi abazali bethu abajabulile ngale nto oyenzayo. Abajabulile nje nesi. Ey. Ngiyazi, dadewethu. Hayi. Ngiyathembisa futhi ngizodlalela kude leni utshwala. Uyayidlalela? Udlala kanjani ngotshwala? Udlala ukudlala utshwala? Hey, hayi shame. Udlala ngotshwala phela shuthi udlala ngomlilo. Ngiyakuthembisa, dadewethu. Uzofa nje. Ngizobuyeka utshwala. Uzofa nje. Ngizobuyeka utshwala. Dlala nje ngotshwala. Dadewethu, ngiyathembisa. Ngizobuyeka utshwala. Hayi, asithembeke. Asithembe. Awu, nazo-ke gazi. Hawu, hey, Shane. Nazo. Asishuphe somntawane bandaba mfethu. Eh, fana sekhaya. Ngibhizi ngampela namhlanje. Busy ngenye indlela, my bro. Vusi. Ungangitshela ukuthi ukhwele nsamba thathu itsho odadweni izolo. UNomvula uqinisile, friend, yabo. Lento esenzayo thina, mfethu, kukudlala ngomlilo. Ukudlala ngomlilo into esenza, mfethu. Uqinisile ekutheni, mfethu. Lala, Vusi. Imbudane yonke leyo. Awususakhona ukwenza isilima, wena wenza isiyoyoyo somfana. Buka manje wenzani? Umsebenzi wakho. Uphi yena? Usendlini. Uyachatha. Hayi man. Ehleke, mfethu, uqinisile lento esho, mfethu. Yabo, mfethu, Nomvula. Uyangidomorozisa, mfethu, Nomvula. Lento yenza, mfethu, uyangidomorozisa. Yazini? Uyangidomorozisa lo, mfethu. Uyangidomorozisa. Lesangoma mfethu. Kunjani? Lapha singafethu tuyacheza. Yini ekuseni kangaka nje uba wena? Uvelaphi? Ngifika nawe ntombi. Ufike nami njengoba ngakwazi ukukwazi wena ntombazane uvelaphi? Uba wakaba. Ngulondiwe Ntuli. Londiwe Ntuli, lalela awungisizi, awungiphumelela endlini yami. Yezwe Londiwe ndini, nje ungihambele ungiphumelele endlini yami. Awungiphumelele endlini yami. Please, awungiphumelele endlini yami. Phuma, vuka, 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 vuka. Uzothi ufike nami uba wena. Vuka. Go, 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 go. Hayibo. Kwenze njani? Awutshele Thulani. Leli parade lela izolo la kuphi? Iparade lelani noma kade lelinalo. Eh bafa kwami kancane lento zakhe zacile mfethu. Hayi lalela-ke uvusi mntaka baba ngikutshele. Uyabona wena izolo lokho kade usomaqhuzu uyibhosa. Wathi abashana bahleke uyamthatha kakhulu. Sumtholile nje. Ngimthatha nje uqhamuka. Hawu. Bavuka nje lokhu nje uqhamuka lesi nqanqawini. Bese shaya iround nje la lokishini nawo asuthola ijackpot anyanayo. Eish. Damn it, damn it. Uphi yena usakhona nje kodwa. Hey bafa, ngithe kuwena awungixolele nje mfethu ngale mbuzo yakhe ezacile. Awungixolele nje le mbuzo yakhe ezacile. Bafo. Uphi? No, not again. Mlondi. Mlondi. Yini Bongiwe kwenze njani? Hayi. Kwenze njani? Hayi ngeke ima ngoba izuma. Hawu myeni wami. Nkosikazi wami. Kwenzakaleni kusimanje? Eh nkosikazi, ilale nomthwalo phela izona. Hayi myeni wami, akusekhona kuzokuba ngenkambi ekuseni. Ngisabhizi namapharishi la. Hey, awungiyeke ngamapharishi nkosikazi. Phela mina ngisesiyona ingane, sengumdala kabi ngamapharishi. Baba, ma, sanibona. Sanibona bantu bami. Yebo. Baba, ngicabanga ukuthi siyobona uSikhwini ngalesi sesivelela ekhaya. Mhlawumbe khona okuthile nje nangasisiza ngakho. Okay ndodana, ngicabanga ukuthi kuyisinqumo esihle leso osithathile futhi ngiyaseseka. Yebo baba. Nkosikazi, Yebo myeni. ngizocela ukuthi ungithathele ishethi lami lapha leli elimnyama elinokuligqoka nje. Unginikeze lona umfana ahambe nalo aye nalo lapha kuSikhwili. Ubani wazi? Okungenzeka mhlawumbe uSikhwili khona into angasayibone thina esingayazi. Ngoba phela mina angeke ngize ngikwazi ukuphumelela ukuthi ngiye khona. Hey baba, hey uyikhonzile ijiki kodwa. Awuzwe lo mfana madoda. Phela mfana wami sekuma wakho wesibili lo. Awusuka nini baba? Ngiyakuthokozela. Kodwa bazali sengiyohamba kahle indlela yakhe. Yebo, siyabonga ma. Nihambe kahle-ke mfana nomakoti. Yebo, sonibona baba. Nazona. Ngaginqikile njalo. Awuzwe lo mfana. Hey. Hayi kumele wehlise baba. Hayi kahle. Kahle makoti. Hayi, Zwa. Hayi, wena uzogana la ekhaya. Seyinkinga lapha ekhaya. Siphethe nazi neshethi likababa la. Yazi bantu abami inkinga yenu ngibone Makhosi. Sabathe mangithi ngiyalandela isimo salomntwana mangithi ngiyabuza umuntu omdala ukuthi umuntu omdala ngabe kwenzakalani umuntu omdala ufika nokuthi mntanami uke waba nesimo sento eke yakubamba kwagcina mntanami wasuphutshunyelwa isiso kodwa-ke abantu abanye impendulo nizozithola khona nizozithola kuleli shethi leli kumnikazi leli shethi bantu abami ithanini makhosi ngicela nithathe leli shethi bantu abami ningabhele ngingakabahambi nje abantu abami yazi kunesimo esilokhane sifika la somuntu omdala uthi kunento kahle kahle bekufanele ukuthi yenzeke eyisimo sembuzi ebekufanele ukuthi ichithwe igazi ngesimo sokuthi fanele ngigeze abantu abami ngesimo sokuthi kunobuhlobo obukhona phakathi kwenu bobabili. Ubani manje? Ubaba ngabe ngithi ngiyayilandela kumuntu omdala uthi umuntu omdala labantu bakwazi kanjani ukuthi bambathe engubeni eyodwa bese kuba khona okwenzakalayo ngoba phela labantu laba bayigazi elilodwa. Impendulo bantu abami niyozithola kumnikazi waleli shethi. Hey bantu bami yazi ngizongidabuka kodwa zamani ukuthi nikulungise lokhu ngokushesha. Hey, indoda enkulu ngicela niphumele ningihambele bantu bami. Yazi bantu bami ningakaphumi njengalo mnyango ngibona isimnyama bantu bami nina ngibona ningcolile elazi ukuthi nani nani nidinga ukugezwa bantu bami nina. Hey. Ukuba ukuba Ukakhini. Kwenzakaleni makoti? Baba. Macumbusela yena. Baba wakhe. Nangu umlondi nomakoti la. Khonakele. Bafunani? Babusishi, vuka nazi izingane zisenkingeni. Ngiyazibona akukho right kumlondi. Menje. Abuye baqhamuka. Kade nje beka sikhwini nje kozwa kwalo esehlo esifikile ekhaya. Ayiphatheni nempi yami. Yabona ke ma. Yabona ke ma. Ikhona into esile soyikhuluma nobaba nje. Ubaba nje into ayaziyo nje utshwala nje utshwala nje ezinye izinto ezibalulekile nakayikhuluma. Eh, bebaba. Ngabe kwenzakaleni la ekhaya kaSishi? Yabona ke ma ubaba unjani? Yabona ke baba into oyenzayo ma. Yambo? Yambo? Hlisa umoya. Hayi awukho umoya engizowehlisa la ma. Awukho umoya engizowehlisa. Hayi hayi hambe. Hayi ubaba sikazi utshwala utshwala utshwala. Nje babusishi. Hey nkosikazi. Nahlala ngathi nisemlindelweni nje. Sekufe bani manje la ekhaya? Usho kahle impela sisho. Sisemlindelweni wakho. Hayi ma, hayi. Babu wakho lo kahle kahle mntanami. Babu wakho lo. Chaza nje ukuthi khanje kanjani kaSikhwili. Myeni wami abantu abami bebehambile bakaSikhwili. Bowudlile izolo. Bahambile baya kaSikhwili. Oh. Kwadingeka ukuthi kudingeka wena myeni wami. Babuye bedangele babona bedangele kanje. Hayi nkosikazi kusho ukuthi babuye sekulethi kakhulu. Cha baba, cha baba. Sibuye elikabukabu kaSikhwili izolo. Into esiyenzile mesifika la sicela uma ngathi ngicela akubuze. Mekuvusa uma wena uthe mekuza siphethe iniphu asibuyele emuva la esiphuma khona. Okusho ukuthi baba into ebalulekile la kwenu utshwala. Okunye nokunye nje akubalulekile la kwenu. Into ebalulekile utshwala nje kuphela. Yobe sishi, yobe sishi, yobe mfana wami, yobe xola, xola ndodana. Ayise sishi. Kodwa ke sishi nawe malukwazana nihambe kanjani kuSikhwili? Baba. Yabona into esiyela kaSikhwili befana ukuthi hambele izeleze nje. Ngoba sitheme ngikhipha ishirt lakho uSikhwili wasitshela ukuthi wena unazo zonke izimpendulo. Ngathi ngikhipha ishirt washo ukusiqeda nje umuntu wabantu athi asihamba. Okungiphatha kabuhlungu baba, uthe phakathi kwami nomakoti la khona ubuhlobo obukhona. Angazi ke lokho ukuthi ubeqhuba ukuthini ngalokho. Uyabona makoti, ngihlezi ngikutshela nkosikazi wami. USikhwili lo useyashaya kunamakwewevana awadlayo, awadla yedwa. Njengoba ngikutshela nje. Baba, i-serious lento ayisilona ihlala. Hayi, makoti. USikhwili kunopopayi ongadonsi yena lapha kuyena. Opopayi phela opopayi fanele badlale babe babili. Khona omunye ongadansi ngoba phela opopayi fanele badanse bobabili. Khona upopayi ongadonsi lapha kuSikhwili. Lalela-ke mfana wami. Wena usishi uzalwe la ekhaya wakhuliswa la ekhaya. Umakoti wakho uMakhumalo. Manje uSikhwili lento ayikhulumayo uyithathelaphi mfana wami? Awutshele mina. Ake nehlise umoya myeni wami. Molokazana wakwami. Konje malokazana wami konje ekhabo ma wakho konje kaba konje ongikhumbuze malokazana wami. Eyi kahle kahle manje ngoba nazi mina ukuthi ngibiza uKhumalo isibongo sakagogo wami leso. Kodwa-ke mangizwa mina ngomlando uma wami wayebiza isibongo sakubo kaNtuli. Manje angazi-ke noma uNtuli mhlawumbe khona yini le ehlobene khona noSishi. Wemolokazana. Yebo. Unaso isithombe sikama wakho naso? Isithombe sikhona baba kodwa-ke wayesemncane uma kulesi sithombe enginaso anginaso la esekhulile khona. Okay makoti, awungiphe sona ke ngifuna ukusibona. Awungiphe sona. Ngicela ukusilanda ngale ndlini baba. Okay. Wawuhlanganiswa yini manje umuntu? Hey Mlondi nami ngithukile. Ngiphelelwa amandla. Baba. Nami Mlondi. Ngididekile impela. UNtuli ungenaphi la? Angikwazi ungena, angikaze kuxoxe futhi umyeni wami. Sajabula nje ngoba uMakhumalo la ekhaya asiyazi le yakaNtuli. Ukwazi mantombazane uvelaphi? Uba wakaba. NguLondiwe Ntuli. Londiwe Ntuli, lalela awungisize, awungiphumelela endlini yami. Yezwe Londiwe Ntuli. Hayi bo baba, kwenzenjani? Hayi bo, baba, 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 kwenzenjani? Baba. Into eswethini-ke le? U-anti wakho. Ake ngizama ukumfonela ma u-anti. Awuzame u-anti wakho nje. Ma, ubabekazi angimthole efonini, ngifaka ku-voicemail. Londi, ake uzame umngani wakhe ubaba wakho. La bakhula naye bebehlala naye. Hlala khona la ngenhla nje uThulani. UThulani? Yebo. Uhlala khona la ngenhla nje uzame phuthume yena. Ake ngiphuthume mhlawumbe ngizosiza. Nangu babuthulani. Okay, baba mntana. Siyaphila makoti njani? Hayi, asikho thina la lakonakala ekhaya. Kwenze njani? Ubona isimo somnyeni wami sinje. Londi ongithathele isithombe esenza umyeni wami oba nje. Baba, ngabe uyamazi lo muntu? Ngiyamazi umuntu ndodana. Kwakuyintombi kababa. Sasiphuza nayo ngale batholana lapho-ke. Futhi sakafika nakhona lekhaya. Hawu. Ma, yini ekuseni kangaka nje uba wena? Uvelaphi? Ngifika nawe Nkosi. Ufike nami njengoba ngakwazi ukwazi nje ntombazane uvelaphi? Uba wakaba. NguLondiwe Ntuli. Londiwe Ntuli, lalela awungisize, awungiphumelela endlini yami. Yezwe Londiwe ndini nje ungihambele ungiphumele endlini yami. Awungiphumele endlini yami. Please, awungiphumele endlini yami. Phuma, vuka, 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 vuka. Uzothi ufike nami uba wena. Vuka. Vuka, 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 vuka. Hayibo. Kwenze njani? Awungitshele Thulani. Leli parade lela izolo la kuphi? Iparade lelani noma kade leli nalo? Eh bafa kwami kancane lembuzo zakhe ezacile mfethu. Hayi lalelayo kuyovusa umntaka baba ngutshela. Uyabona wena izolo lo kade usomaqhuzu uyiboss. Wathi abashana bahlehle mthatha le kakhulu. Sungitholile nje. Ngimthatha nje uqhamuka. Hawu. Bavuka nje lokhu nje uqhamuka lesi nqanqawini. Bezoshaya iround nje la elokishini nawo asuthola ijackpot anyanayo. Eish, damn it, damn it. Uphi yena usakhona nje kodwa. Hey baba, ngithe kuwena awungixolele nje mfethu ngale mbuzo yakhe ezacile. Awungixolele nje le mbuzo yakhe ezacile. Bafo. Uphi? Ma, Shwele mgangane. uqonde ungitshela ukuthi uMakhumalo lo udadewethu. Umlondo ungayisho leyo nto. Shuthi ma, shuthi nje mina ngilale nodadewethu. Nomyeni wami, hayi mina ngifike sekwenzekile. Hayi, la felisa Awu, kakhulu. malokazana wakwami, nabandawonye, kucacile nangu. Ma ngiyacela ma ngicela ungivuse ma kuleli phupho engikulona njengamanje ngiyakucela ma ungivuse. Mntanami, Ma ayikwazi ukwenzeka into enjena. Mntanami, njengoba sibe nenkinga nje kwabakhe nje, kuphoqeleka ukuthi angifune umakhelwane umngani womyeni wami usisha. Nangu kumngani sefikile uyayichaza ukuthi hayi uyamazi isithombe sifike nawe mntanami. Uyamazi ukuthi uma wakho lo ebusheni babo. Ma uchaza ukuthi Umlondi mntanami. Awu, shwele ngilozi. Ma! Phuthuma ma kuyanakala ngalena ma umlondi. Kwenzakaleni manje mntanami? Kwenzakaleni ekhaya? Buka ma kwenzakalani. Awuyehle ukuthi ekhaya kwenzakaleni ngomntanami. Awuyehle mntanami kwenzakaleni manje la makho kwenzakaleni ngomntanami. Awu, Hayi bo. Hayi bo. Hayi, konakali, konakali kwenzakaleni kodwa mntanami kuphela hawu kodwa kwenzakaleni. Hayi bo. Kanjena. Ha, ngiyabhakisha mntanami ngiphinde ekhaya. Mende ungehluli. Yebo ma ubaba uzomshiya njena. Hayi mntanami uzosala notabataba lakhe manje. Mina ke ma ngizokumtshingo bese uba. Mntanami. Khululeka kade ngishaya ucingo sisi uyeza manje nje endleleni. Manje ngeke asakufica lawo ani. Phela mina mntanami obengikuhlalele la ngiyasangifica bengihlalele nje uzinyo ubulala qha wami umlondi. Ma ubona ukuthi isona sinqumo esiright ngempela leso sithathayo. Hayi malokazana wami phela mina bengihlala ekhaya umlondi. Uzinyo ubulala nje wami qha. Kona bengihlala ekhaya sekuphethiwe umntanami. Ngizamile makoti ukubekezela makoti kwami kodwa kuphelile sekuphele ngomntanami. Woza mntanami. Beka kahle ma. Hayi, sengiyosala kahle asishi. I'm going far, man. I've been in the street for too long. Yeah. A little homophobic, but I still came for these niggas. I see you looking sour, I brought some sugar cane for you niggas. You can't be inspired if you just use your brain for an hour. I painted an armor using my tears, I painted flower. Don't take me like the boy, I came from the gutter. My first truck was a feature, but still I came with the fire. I'm rapping a manga, these niggas screaming gang, it's a fuss. I was a makwala, man, I'm a fucking fan of this saga. You look at me crazy like I'm Lil Baby, yo, what's up, bro? Pull my silver dog, is a unyawo, and you know the name is Louis Liz. Young nigga tryna get that back so hard so I can buy myself a Louis van. Bahamasi humble, all the bad vibes that we good to sad times. Never end, I will ride if you ride, ride with me to the end. Lala sunny, push it kinda fast, if like a thing, cause this life ain't easy. I wanna live up in the sky, ngibele phezulu and feel like I'm a star.